Mhla ngiqala ukukubona, wangenza ngakhumbula ukuthi mina iqanda ngiliphatha kuphela uma ngilikhipha efrijini ngilifake epanini. Wangenza ngabona ukuthi kufanele ngifunde ukuthi iqanda liphathwa kanjani ngoba ufuna ngikuphathise okweqanda. Empeleni bengithi ngizokuyeka uyitshontshe ngoba ngathi mina kayingifanele phela kade kwasiphuka. Manje ngiyabona ukuthi mangakuyeka ngiyobe ngenze elikhulu iphutha. Phela uyitshontshile inhliziyo yami ingqondo yaze yaphenduka isithutha. Kuyimanje ngicabanga ngawe kahle kahle uyilisela kube kuya ngami bengizokuvulela icala. Manje kangiliboni icala uma inhliziyo ephukile itshontshwa umuntu onothando ngoba uthembisa ukuyithoba namanxeba. Empeleni bese ngithi ngizofela ngaphakathi ngenxa yokulahla ithemba kwezothando. Kepha ngizwa inhliziyo ishaya ngamandla imithambo yegazi iyavuleka kahle kahle ngihluleka nokuzibamba mangikubona. Mhlambe mangathi ngicela ungiphe ithuba ngizobe sengiyona. Kepha ngicela wazi ukuthi ngihambe ngifuna ngilahlekelwe inhliziyo kanti nomsolwa ungishaya indiva. Ukube ke ngami bengizothi akavalelwe isikhiye esiphonsa olwandle. Manje kangiziboni ngiphila ngaphandle kwakhe. Manje ngicela uyitshontshe le nhliziyo mina sengizosala ngiphefumula ngenxeba inqobo nje uma izothola imfudumalo nothando kuwena. Kahle kahle kangiziboni ngiphila ngaphandle kwakho kanti le nhliziyo mina kayingifanele. Manje kangikusoli ngokungishontshela kepha ngikushayela ihlombe cha. Unesibindi. Sokungena ngaphakathi kimi ufike utshontshe inhliziyo amasotsha omzimba ebhekile. Ukube kuya ngami bengizothi thatha uqobo lwami manje ingqondo iyangiphikisa. Ithi uhluke ngani kulaba abanye nawe usazoyiphula le nhliziyo mina. Angiliboni icala uma inhliziyo ephukile itshontshwa umuntu onothando ngoba uthembisa ukuyithoba namanxeba. Ngiyazi uthando kaliboni kanti kwathina lusivala amehlo. Kepha ngincamela ukuyibona ivithika lenhliziyo inqobo nje uma izophulwa uwena. Kanti nenkantolo yothando angiyiboni igweba iminyaka ngokuphula lenhliziyo ngoba umnikazi wayo uwena. Manje ngicela ungivumele ngiphile ngaphakathi kuwena. Ngifuna sihlale sobabili njengamajuba kahle kahle ngifuna sitshakadule njengamathole. Phela wena kawufani nendoni yamanzi kepha uyiyona uqobo lwayo. Manje langa liphuma ngicela ulethe ukukhanya kule nhliziyo esabayo. Uyazi ubuhle bendoda zinkomo zayo kahle kahle imizwa yami iyona engilawulayo ukuthi nje ingqondo iyangiphikisa ithi uhluke ngani kulaba abanye nawe usazoyiphula le nhliziyo mina kangiliboni icala uma inhliziyo ephukile itshontshwa umuntu onothando ngoba uthembisa ukuyithoba namanxeba. Umenjinki layitheka ngempela. Kenana Entertainment. Ake.